KwabaseKorinte bokuqala isahluko sesikhombisa soqala ukufunda evesini lokuqala. Maqondana nalokho enaloba ngakho, kuhle kumuntu ukuba angamthinti owesifazane, kepha ngenxa yobufebe akube yilowo nalowo abe nowakhe umfazi, nalowo wesifazane abe neyakhe indoda. Indoda ayinike umfazi okumfaneleyo, nomfazi enze njalo endodeni. Umfazi kanamandla phezu kowakhe umzimba, kodwa indoda enawo. Kanjalo nayo indoda ayinamandla phezu kowayo umzimba, kodwa ngumfazi onawo. Ningagodlelani, kepha kube ngowesikhathi ngokuvumelana ukuba nithole ithuba lokukhuleka, nibuye nibe ndawonye, ukuze uSathane angayiyengi ngokungazibambi kwenu. Lokho ngikusho ngemvume, angikusho ngomyalo. Nokho ngithanda ukuba abantu bonke babe njengami, kepha yilowo nalowo unesakhe isiphiwo somusa esivela kuNkulunkulu, omunye kanje omunye kanje. Kepha ngithi kwabangaganiwe nabafelokazi, kuhle kubona uma behlala njengami. Kepha uma bengenakuzibamba, mabaganane, ngokuba kuhle ukuganana kunokusha. Kepha abaganeneyo ngiyabayala, kungemina kodwa iNkosi, ukuthi umfazi kangahlukani nendoda. Epha uma eke wahlukana nayo, kahlale engaganile, kumbe abuyisane nendoda yakhe. Ndoda ingamlahli umkayo. Kepha kwabanye kusho mina, akusho iNkosi, ukuthi uma umzalwane enomfazi ongakholwayo, yena-ke ivuma ukuhlala naye, angamlahli. Nomfazi uma enendoda engakholwayo, yona-ke ivuma ukuhlala naye, angayishiyi indoda. Ngokuba indoda engakholwayo ingcwelisiwe ngumfazi, nomfazi ongakholwayo ungcwelisiwe ngomzalwane. Uma kungenjalo, abatwana benu ngabe bangcolile, kepha kalokhu bangcwele. Kepha uma ongakholwayo ehlukana nomkakhe, makahlukane naye. Umzalwane noma umzwalanekazi kaboshiwe kokunjalo. Kepha uNkulunkulu unibizile nibe nokuthula. Ngokuba wena mfazi, wazi ngani ukuthi ungeyisindise indoda yakho na? Nawe ndoda, wazi ngani ukuthi ungemsindise umkakho na? Kuphela nje ukuba yilowo nalowo ahambe njengokuba iNkosi imabele, kube yilowo njengokuba uNkulunkulu embizile. Ngiyala kanjalo emabandleni onke. Ukhona obizwe esokile na? Kangabi njengongasokile. Ukhona obizwe engasokile na? Kangasoki. Ukusoka akulutho, nokungasoki akulutho, kuphela ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Akube yilowo nalowo ahlale kulokho kubizwa, abizwe ekukho. Ubizwe uyisigqila na? Ungakhathazeki ngalokho, kepha uma kwenzeka ukuba ukhululwe, kukhethe lokho. Ngokuba owabizelwa eNkosini eyisigqila ungokhululekile weNkosi, ngokunjalo owabizwa ekhululekile uyisigqila sikaKristu. Nithengiwe ngenani elikhulu, ningabi izigqila zabantu. Bazalwane, akube yilowo nalowo ahlale noNkulunkulu kulokhu abizwe ekukho.
Kepha maqondana nezintombi anginamiyalo yenkosi, kepha nginitshela ukubona kwami njengothembekileyo ngokuhawukelwa yinkosi. Ngakho-ke ngithi kuhle lokhu ngenxa yokubandezeka okukhona ukuba umuntu abe njengalokhu enjalo. Uboshelwe kumfazi na? Ungafuni ukukhululeka. Ukhululekile kumfazi na? Ungamfuni umfazi. Kepha-ke uma uganwa kawoni, nentombi uma igana kayoni, kepha abanjalo bayakuba nosizi enyameni. Kepha mina benginiphephisa. Ngisho lokhu kodwa, bazalwane, ukuthi isikhathi sesinciphile. Ngakho emva kwalokho abanabafazi mababe njengabangenabo, nabakhalayo babe njengabangakhaliyo, nabathokozayo babe njengabangathokoziyo, nabathengayo babe njengabangathengi nto, nabasebenzisa lelizwe babe njengabangalisebenzisi, ngokuba isimo salelizwe siyadlula. Kepha ngifuna ukuba ningabi nakukhathazeka. Ongaganiwe ukhathalela okwenkosi ukuba ungayithokozisa kanjani inkosi, kepha oganiweyo ukhathalela okwezwe ukuba angayithokozisa kanjani umkakhe. Wahlukene phakathi noganile oyintombi ukhathalela okwenkosi ukuze abe ngcwele emzimbeni nasemoyeni, kepha oganileyo ukhathalela okwezwe ukuba angayithokozisa kanjani indoda yakhe. Ngisho lokhu ukuba kube lusizo kinina, akusikho ukuba nginigaxe ngentambo, kepha ukuba nihambe ngokufaneleyo, nibambelele enkosini ngokungaphazameki. Kepha uma umuntu ethi wenza okungafanele ngakuyo indodakazi yakhe, uma isikhulile ngeminyaka, akenze akubonayo. Uma kumelwe ukuba kwenziwe kanjalo, akoni, mabaganane. Kepha omiyo, eqinile enhlizweni yakhe, engacindezelwa lutho, angenza akubonayo. Uma esenqumile enhlizweni yakhe ukuthi uza kugcina indodakazi yakhe iyintombi, wenza kahle. Kanjalo nowendisa indodakazi yakhe, wenza kahle. Kepha ongayendisiyo, wenza kahle kakhulu. Umfazi uboshiwe ngesikhathi indoda yakhe isekhona, kepha uma indoda isifile, ukhululekile, angendela nakubani ngokubona kwakhe, kuphela ukuba kube senkosini. Kepha unenhlanhla ngokubona kwami, uma ehlala njengalokhu enjalo. Ngithi nami nginomoya kaNkulunkulu.